Siyaphinda futhi siyabingelela. Amen emakhaya. Uthandazo Ntungalo eJozi. Sisowethu ngokuhlala. Ngithanda-ke ukuzokhuluma namhlanje ngesambatho senkonzo nesambatho sikamoya sesiprofito, ukuthi lezi zambatho azifane. Ukuphi umehluko walezi zambatho? Ngiyaqaphela ukuthi abantu badidekile uhlangane nomuntu emgwaqweni esemngcwabeni noma eya emngcwabeni efaka ijazi lesiprofito, ngoba lo ohambile kuthiwa umthandazi. Ukuthi umthandazi ohambile emhlabeni ubekhonza noma ubengakhonzi, ngifuna ukuzosho ukuthi uma ngabe ubengakhonzi siyagqoka private, kodwa uma ngabe ubekhonza sigqoka izingubo zenkonzo zokhonza. Asigqoki lezi ezokuthandaza. Asigqoki iy'ngubo lezi oyisebenzisa esigodlweni noma emaladini. Asigqoki lezo zingubo emingcwabeni. Isizathu sokuthi kuhlukane, la emngcwabeni akulashwa muntu. Akuziwanga ukuzolashwa muntu noma ukuzoyenza umfaniswano ukubonisa ukuthi lo muntu ube umuntu othandazayo. Manje kumele egqoke le ngubo zikamoya. Cha, kuyahluka. Yebo, zikhona izingubo njengejazi nje. Uthola ukuthi wena ijazi lakho lesiprofito limhlophe, plain, alinalutho, alibonisi nokuthi elomthandazi. Bese kuba khona elenkonzo ligqoke enkonzweni, nalo limhlophe. Vele uma wagqokile lamajazi ngeke aze awenze umehluko. Kodwa wena ngoba uyazi ukuthi leli jazi elisithunywa sasekhaya, ijazi engikhulekisa ngalabantu, musa-ke ukuthi bese uyoligqoka le emngcwabeni uze uyofika nasemathuneni. Ngikushiso yini lokhu? Ngikushiso amathunzi. Ngoba uma umthandazi uyabamba, kulula ukuthi uhabule uma ungumthandazi. Manje uma kuyisikhathi sokuthi makube umngcwabo, akube nje umngcwabo sigqokele ingubo zenkonzo sihambe siyongcwaba umuntu. Le mpahla zakho lezi zesiprofito, lamajazi ama-two-tone, uqhamuke nje sowugqoke lona noma lamaduku, konke nje le bhizi le yethu yokuthandaza usuyigqoke laphana emngcwabeni, uyahamba uye emathuneni. Uyazi ukuthi iyangcola? Abantu kufanele bazi ukuthi ziyangcola. Emathuneni kunemimoya eminingi nemibi imimoya. Bese-ke iyakopela la kuwe, hlale la kuwe le mimoya. Uyabuya le mpahla lezi sezibambe leya mimoya, azisahlambulukanga. Uthi noma uthi uyayigqoka uyakhulekisa ngayo, uze ukuthi uyasindwa, uze ukuthi khona lapho kungahlangani khona ngokukamoya. Kanti wena ubambe le mimoya njengoba sowusesigodlweni noma sowuseladini, ayisukanga, seyihleli la. Bese yenzani-ke la ekuthandazeni? Yamosha. Yamosha. Bangaphili abantu. Ungene namathunzi, ugqoke lobumnyama, wena awuboni ngamehlo enyama, kodwa amehlo akho kamoya fanele akubonise ukuthi hayi khona okungasekho kahle. Usunomsebenzi-ke manje, angithi uyigqokile emngcwabeni, usunomsebenzi wokuthi uzihlambulule. Ziningi-ke izinto zokuhlambulula esakhuluma ngazo esikhathini esidlulile, kodwa-ke uyahlambulula.
Reason uyini mekubuya emathuneni kugezwa izandla umndeni uhlambulule nabakade beyile emathuneni begeza izandla yingoba emathuneni kunemimoya ekungafuneki ukuthi ifike nathi emakhaya. Le mimoya le imimoya Nkosi yami siyithola yazi siyayithola imimoya ngisho ukugibela etekisini ziyakunamathela izinto isikakhulukazi wena mthandazi ziyakunamathela izinto. Manje sekufanele-ke ley'ngubo lezi uyoyihlambulula. Muhle futhi umfula ukuyohlambulula izingubo lezi esikhulekisa ngazo. Buka angithi masibuya emngcwabeni sesiyile emathuneni masifika ekhaya asingeni bazalwana ngithi ey'godlweni siyahlambulula ngaphambi kokuthi singene. Size senze namabhavu ungakangeni nasendlini kini so wenza ibhavu. Hlambulule la uhlambulula khona ngebhavu mhlawumbe emva kwama-room mhlawumbe e-bathroom angazi mina ukuthi wena uhlambululela kuphi. Ungene ibhavu ukhumule ugeze uhlambulule nale ngubo lezi bowuyigqokile. Ngani? Ubuya emathuneni. Ngikhuluma-ke manje ngey'mpahla zesonto. Uyakhumula uhlambulule uzigeze nawe. Mawumthandazi uphilela ukuhlambulula esikhathini esiningi. Awulibele wenza izinto ezenziwa abanye abantu wena umhlambululi uyahlambulula. Thatha amanzi ahlanganisa nemilodo, thatha amanzi ahlanganisa namatswayi, thatha amanzi ahlanganisa ney'piriti. Itswayi ligrof, ispiriti uyahlambulula ngoba kufanele uphile ngokuhlambulula njalo. Ziningi izinto ohlangana nazo. Kangakanani-ke manje mase ugqoka ezokuthandaza uya ngazo emathuneni. Ngicabanga ukuthi-ke mhlawumbe umuntu owenze njalo umuntu ongenalwazi. Mhlawumbe uze ufike nasekhaya uphinde uyoyigaxa laphayana. So makube nomehluko phakathi kwento zokuthandaza nezinto zokukhonza. Ukuthi lo ohambile ube umthandazi awumgqokeli i-uniform yokuthandaza. Angazi noma kuyazwakala. Kodwa ugqoka iy'mpahla zokukhonza esontweni. Ugqoka iy'mpahla zokukhonza esontweni ngoba ubonisa khona ukuthi wayekhonza lo muntu. Injalo-ke.